Amen bazalwane. Hallelujah. Amen. Bazalwane ngumntwana kaNkulunkulu ngiyakholwa ngisindisiwe. Igama lami ngubaba isibongo wakamthetho egameni likaJesu bazalwane. Ngiyakholwa ngisindisiwe ngavuma nomusa egameni likaJesu. Ngiyabingelela umama umvangeli umthetho egameni likaJesu bazalwane. Amen. Sibongelela nomdokotela uNyeti egameni likaJesu. Amen bazalwane. Siyambingelela nonke egameni likaJesu bazalwane. Hallelujah. Hey. Akumele kule ndawo bazalwane. Hallelujah. Angifuni bazalwane ukukhuluma inyama yami egameni likaJesu bangcwele. Hallelujah. uJesu bazalwane wangenzela umusa nami ebusheni bami egameni likaJesu. Ngangingayazi indaba yokusindiswa nensindiso egameni likaJesu. Kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa. Ayibonge Nkosi bazalwane. Amen. Wangenzela umusa nje. Umusa nje bazalwane engawufumana egameni likaJesu bazalwane. Hey. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Amen bangcwele. Hallelujah. Amen. Hey. Hey. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Ngiyabingelela abadlali bonke bazalwane. Ngibingelele umphathi ohle egameni likaJesu bangcwele. Ngiyasindelwa ke bazalwane. Angazi ukuthi ngenze kanjani bazalwane. Kodwa uNkulunkulu uyazi yena egameni likaJesu bazalwane. Mhlambe phambi ukuthi ngisho bazalwane ukuthi ngidabuka egameni likaJesu. Kule ndawo kuthiwa Gadabeka egameni likaJesu bazalwane. Bakhona abangokuhlala la Gadabeka bazalwane. Ngiyacela ukubona izandla zabo egameni likaJesu. Hallelujah. Ngiyacela sibashayele izandla bazalwane. Hallelujah. Ngidabuka endabeni ngasedanawo sayibonga Nkosi bazalwane phezulu eNewcastle egameni likaJesu bazalwane. Nami bekade ngidlula nje. Ngidabula bazalwane. Ayibonga Nkosi bazalwane kodwa siyambonga uJesu ukuthi sengimile bazalwane. Mhlawumbe ngaphandle kokumosha isikhathi bazalwane ngiyanibingelela nonke egameni likaJesu. Kunento engayifunda bazalwane engayithola evangelini mhlawumbe ngifika bazalwane ekangade ngingayazi ukuthi umuntu unemizimba emibili. Ayibonga Nkosi bazalwane. Unomzimba wenyama nomzimba kamoya. Ayibonga Nkosi bazalwane. Manje njengoba sinemizimba emibili nje bazalwane awubafowethu njengoba sinemizimba emibili nje ihlangene kodwa futhi ayihlangene. Ayibonga Nkosi bazalwane. Kuyenzeka bazalwane ixabane iyodwa nje egameni likaJesu bazalwane kula umzimba wenyama nomzimba kamoya. Ayibonga Nkosi bazalwane. Hallelujah. Ngiyanibingelela bangcwele egameni likaJesu. Yazi bazalwane ngifanisa namhlanje bazalwane ngidrive imoto kaMama uMthetho bazalwane. Manje late siyakhona bazalwane sesilate. Manje ngiyaphuthuma ke baba njengoba besilate nje. Manje angazi bazalwane eposini kuzovelani ngoba amakhamera khona. Ayibonga Nkosi bazalwane. So manje angithi ayashutha amakhamera bazalwane. Futhi awasho ukuthi njengoba kuvela ubaba uMthetho esithombeni ithikithi lokho yena uyazi umnikazi wemoto. Ayibonga Nkosi bazalwane. Iyobibiza igama lakhe. Ayibonga Nkosi bazalwane. Manje bazalwane nansi into bazalwane engiyitholayo emzimbeni wami njengoba nginemizimba emibili ukuthi ngaphakathi kumina ukhona udriver oshayela umzimba oyinyama. So manje bazalwane kwesinye isikhathi ikhamera ingashuthe kungaphandle. Ayibonga Nkosi bazalwane. Kanti ukhona ongaphakathi egameni likaJesu. Yazi bazalwane umuntu mayedlula emhlabeni edlula nje ekhaya lo mzimba lo uyasala. Lo udriver uyahamba bazalwane esephethe umama uMthetho bazalwane esephethe ephuma eposini ephethe amathikithi wonke ehamba nawo enkantolo noma epolice station eseyokhokha. So manje umzimba lo udriver oshayela lenyama uma ephuma nje usuke ephethe konke. Ayibonga Nkosi bazalwane. Esayophendula ukuthi wawukade kwenze njani ukugijima ngespeed esingaka. Ayibonga Nkosi bazalwane ngoba ikhamera iyasho nje ukuthi naku bazalwane isithombe siyaveza. Ayibonga Nkosi bazalwane. Nami ngiyakhumbula nje bazalwane ngangave ngiwathanda amathikithi ngingakawajwayela indlela ehla ngabo bazalwane. Ngangiwathola ngehla ngiwathola sengikhuphuka. Ayibonga Nkosi bazalwane. Hallelujah. Kodwa bazalwane uNkulunkulu wangisiza ke bazalwane angisathola ithikithi manje egameni likaJesu akusapho umuntu osesengiyawazi ukuthi angakophi.
ayibonge Nkosi bazalwane. So manje bazalwane kubiza ukuthi umuntu afunde. So manje bazalwane ngiyazi nje ukuthi njengoba ngisenyameni nje bazalwane yonke into engiyenzayo ngisenyameni ngisazosilanda ngayo. Ayibonge Nkosi bazalwane. Ayila noma ngabe yinhle noma ngabe yimbi egameni kaJesu bazalwane. Futhi bazalwane into engiyifundile ukuthi njengoba nginemizimba emibili nje ngifanele ukukhonza uKristu ngayo yombili. Futhi ibe ngcwele yombili egameni kaJesu bazalwane. Noma kungelula ngoba iyaxabana egameni kaJesu. Abantu bazalwane uma udrive imoto nje imoto ayinankinga nokufika ku200 ispeed sakhona. Ngoba iyazi ukuthi mase kuyokhokhwa ayikhokhi yona. Ukhokha wena ubukade ushayela. So manje bazalwane nomzimba kamoya kunjalo inyama inqeni nje ukuthi ibone into bese iyikhanukela. Umuntu ozoba senkingeni kakhulu yilo ngaphakathi okudlula ngaphandle. Ayibonge Nkosi bazalwane. So manje bazalwane ngayifunda nje bazalwane into enjalo ukuthi njengoba ngihamba nje bazalwane ngihamba nje emhlabeni bazalwane akulula. Akulula ngoba ngempela ngifanele bazalwane ukuthi ngingayishayisi imoto. Khona into bazalwane engifuna ukisho bese ngihlala phansi bazalwane. Imoto le yaka Toyota bazalwane ithi mayikhandwa iseseyintsha. Kuphuma into ekuthiwa imanual ebhalwayo. Ibhalwa umuntu oyikhandile ukuthi lokho kusendaweni ukuthi kusebenza kanje. Ayibonge Nkosi bazalwane. So manje bazalwane nami ngitholile ukuthi njengoba ngikholwa ngisindisiwe nje ngumuntu nginemanual. Yomuntu owangikhanda efethi. Ayibonge bazalwane njengoba nje bazalwane nginemizimba emibili nje ibhaliwe la ukuthi isebenzisana kanjani. Uma bazalwane kukhona inkinga bazalwane emontweni ingasadumi khona iphepha nje encwadi othatha uyipheke bazalwane ukuthi ishayelwa kanjani le moto yonke into iyachaza bazalwane noma mhlambe ungayazi ukuthi imoto kapetrol noma kadizili kodwa khona la kubhalwe khona ukuthi le moto le ithela udizili ongaka egameni kaJesu bazalwane. Manje nakimi kunjalo ngeke nje bazalwane ukuthi ngingathatha injini ye-BM ngiyifake kwi-Hilux bazalwane ngeke ihambe lo moto. Kodwa bazalwane siyathola ukuthi uma ungenayo imanual uyamthola umuntu bazalwane ezama ukuhlanganisa enye injini nenye injini. Futhi umuntu mayengenayo imanual bazalwane akazi ukuthi imoto ayidrivayo bazalwane noma akuyo ifaka upetrol ongakanani. Ayibonge ngoba izimoto zihlukene. Khona imoto ewu2 liter, khona ewu3 liter. Ayibonge Nkosi bazalwane. So manje noma ngabe uya afford bazalwane ukuthi ungathela upetrol owu3 liter. Kodwa uma imoto yakho injini enikezwe yona ithi 2 liter kulapho bazalwane. Bakhona bazalwane obush mechanic. Bayakwazi ukuthi bathathe injini bayihlanganise ukuhlanganisa nje kwesikhashanyana. Ayibonge Nkosi bazalwane. So manje siyaya bazalwane enyangeni siyohlanganiselwa nje kwesikhashana. Hayi ukuthi isuke isilunge ngempela bazalwane imoto esihamba ngayo ngoba iyodi into elungisa imoto esihamba ngayo yizwi lenkosi. Yilapho kumele siyibuyisele khona egarage la yakhandwa khona. AkaToyota bazalwane ibuyela kuphi kaToyota ngeke uyise kaMercedes noma useduze kwasekhaya. Ayibonge Nkosi bazalwane. So manje ngempela bazalwane sifanele ukuthi uma siphila sihamba ukube ukuthi imanual siyayazi. Futhi ungabi nemanual wrong ngoba kuyenzeka bazalwane imoto mayisiyi second hand uthi uyafika emotweni uyithenge ngemali ephelele kodwa imanual ayisekho. Ivamisile ukulahleka imanual bazalwane uyithola imoto kodwa imanual njani ayisekho. So hamba ubuza kwabanye abanemoto ezifana neyakho ukuthi le bhathini lokwenzani akukho la uzofunda khona. Omunye bazalwane angaze akutshela into wrong ukuthi hayi le bhathini lokulokha amasondo kanti elakho alilokhi. Ayibonge ngoba izimoto zingaba ngokufana kodwa azifani ngokubhalwa bazalwane njengomuntu wayekade esikhanda. Ayibonge Nkosi bazalwane. So manje bazalwane ngiyafisa ngempela ukuthi engathi singayisebenzisa manual. Ayibonge Nkosi bazalwane ngoba owayekade esikhanda bazalwane uyazi ukuthi yini ayifake kuthina. Yini bazalwane ukuthi imoto iserviswe emva kwesikhathi esingakanani ukuthola bazalwane ezwini ukuthi ngempela futhi mawusevisa yini oyifakayo yini ongayifaki. Ayibonge Nkosi bazalwane. Haleluya. Ayibonge Nkosi bangcwele. Manje bazalwane ngiyakholwa ngisindisiwe hlukane nesono egameni kaJesu bazalwane. uJesu uyangisiza endleleni. Haleluya. Bazalwane khona into engiyithandayo. Khona izitep ba umfundisi umngadi esihamba ngazo. Angithi uma umzalwane ufika nje umuntu nje uqale wamukela uJesu bese uhlukana nezono bese uphila ukungcwele.
istep isileso mhlawumbe njengoba ngiqala la ukuthi nangu uJesu kufanele istep sokuqala ufanele wamukela uJesu bese uhlukana nesono bese uzophila ubungcwele ayiphambani ngeke utholakala ukuthi angikaze ngimamukele uJesu kodwa ngihlukene nesono ngeke utholakala ukuthi ngiphila ubungcwele uJesu engekho istep isasiqala phezulu kodwa siqala phansi ayibona kwesibazalwane fanele ngempela uma sihamba sihambe kahle isabo lilodwa efanele singene ngalo elokuqala nje bazani iqala kuphi uJesu asingeneni bazalwane noma ngabe mzalwane uthi ngiyayimasterisha indaba yokuhlukana nesono kodwa uJesu maye ngekho khona istep useqile hlehla umntaka baba asiphiki kodwa leyo kwamukela uJesu iyona yokuqala leyo yesibili bazalwane ngeke bazalwane ngeke uthi ngihlukene nesono uJesu engekho uhlukene nesono kanjani usazi kanjani isono uzwe ngobani ukuthi khona into ekuthiwa isono ayibona bazalwane ngoba umuntu okhuluma indaba yesono istep sokuqala esishoyo ukuthi khona into esiwe isono futhi uyena onamandla istep sokuqala esikwaziyo ukususa ayibona bazalwane isono emntwini ayibona bazalwane makuthiwa umuntu uphila ukungcwele kusho ukuthi lo muntu bazalwane akanaso isici phambi kwaNkulunkulu ayibona bazalwane umuntu ohambisa uNkulunkulu manje uyayibona ukuthi bazalwane ngeke uvele uvuke ekseni ukuthi angaze ngisindiswe angaze ngihlukane nesono kodwa ngiyamesaba uNkulunkulu uhlanganephi naye utheni kuwena yinda ishilo ukuthi fanele uhlukane naye egameni kaJesu bazalwane so manje bazalwane ivangeli engalithola ivangeli lamandla ivangeli lokuhlukana nesono ngabe sitshela bazalwane ukuthi mangifika nami ngiyofika bamfundisi ngihlukane nezono ngiyitshela ukuthi nginawo amandla okuhlukana nesono kanti anginawo kodwa uJesu bazalwane uyena engabona ngelinye ilanga into engehlulayo ingehlula nje ngizama iyangehlula efuna ukungibonisa ukuthi uyena onamandla okwenza leyo so manje kwabiza ukuthi angithathe isinqumo sokwehla uma ngiya kuJesu ngingayi nginamandla kodwa angiye ngingenamandla ayibona ukuthi bazalwane ngehle futhi ngoba uJesu yena oqala ayibona ukuthi bazalwane istep nje isona esiphansi noma ngabe bazalwane sengeke ngagibela ngabaphezulu ngafakaza ukuthi ngihlukene nesono kodwa bazalwane kubiza ukuthi ngihlehle ngo reverse ngibuyele eqaleni kuphi uJesu egameni kaJesu bazalwane ngiyanibingelela haleluya kunivesi bazalwane kuba njalo nje bazalwane bakuthiwa uyashumayela uthi yacika bazalwane ungasazi nokuthi likuphi egameni kaJesu kodwa ngiyafisa mhlambe selifune selithole bazalwane bese siyathandaza egameni kaJesu bazalwane ngiyacabanga bazalwane incwadi kaJohane wokuqala haleluya amen haleluya uJesu Kristu ungummeli bazalwane iBhayibheli lithi uJesu Kristu ungummeli Baba makhuluma ngommeli ukhuluma ngomuntu omdinga uma usenkingeni ummeli awumdingi ku right ngoba usuke udinga mhlawumbe ezokukhulumela isingisi nemithetho ama act ukuthi according to act number 1 ngoba asiyazi leyo thina into esiyaziyo ubona nje ayibona ukuthi bazalwane manje kuyabiza ukuthi sikhokhele ummeli angithi khona uClient bazalwane onabameli ayibona ukuthi bazalwane so manje uJesu yini baba uJesu Kristu ungummeli ithi iBhayibheli uJesu Kristu ungummeli ayibona ukuthi bazalwane manje ummeli bazalwane umuntu nje bazalwane ngiyazi ukuthi asinaye nami nje anginaye ummeli bazalwane ngoba angimdingi vele kodwa mhlazana ngashayisa imoto yomuntu mhlazana ngithi ngiyohlema izimali ezingasaphumi mhlazana ngicoshwe ngendlela engekho right ayibona ukuthi bazalwane ila engiyomkhumbula khona ukuthi ukube benginommeli bengeyisuwa lenkambani ayibona ukuthi bazalwane so manje bazalwane ithi iBhayibheli uJesu yini ungummeli ithi iBhayibheli uJesu Kristu ungummeli so manje bazalwane bengifisa endaweni yakwaDabeka ukuthi ngibuza umbuzo ukuthi ingabe unaye yini ummeli angisho lokho khokhelwa ngemali inyanga nenyanga mhlambe kuyadidact imali yabameli ukhona ummeli egameni kaJesu bazalwane ukhona ummeli
igama lakhe elinguJesu Kristu. Ayibona Nkosi bazalwane, ukhona ummeli bazalwane, ukhona ummeli. Ukhona ummeli. Ukhona ummeli, ukhona ummeli bazalwane, ummeli ozokhulumela. Awukhulumi lutho babekhotha makhulumela, uyathula nje. Uyathula nje. Kodwa nansi into baba ofanele uyiqaphele. Ummeli uqala uhlangane naye. Ube nobudlelwane naye. Uvume konke. Ummeli. Bese uyekhotha uyothula nje. Ummeli mayephika, uyaphika, mayevuma uyavuma, kodwa wena inhliziyo yakho uhlale naye office. Nino kwabili ukuthi mmeli yazi ngayenza le yanto. Kodwa angifuni ukuyoboshwa. Ngiyenzile. Angiphiki. Umuntu ngimbulalile kodwa usuyobona ukuthi uthini ekhoti ngoba ngimangalelwe usathane uyafaka amacala. Bese kuyabuza ukuthi ngabe naye yini ummeli? Ovumile kuyena ukuthi ngiyenzile leyo nto, ngiyayazi. Angifiki, ngiyayazi. Manje ayivunywa baba, ayivunywa kuyindawo kodwa nakuyivume ephoyiseni. Ungathola idili kajela. Uvume ephoyiseni, uvume endaweni wrong. Manje kubiza ukuthi iyakummeli. Uyena ozokwazi ukukumela ngesikhathi esifanele. Ayibona ukuthi manje amacala ethu onke bazalwane ayaziwa futhi siyamangalelwa. Ayibona ukuthi bazalwane usathana kadlali. Uvela aqonde ecourt straight athi yini le? Bese uyabiza uthiwa ngedate ukuthi uyacelakala. Ngabe uzoqhamuka nobani? Phambi kwemantshi ngoba ikhona ijaji. Ayibona ukuthi bazalwane ngoba ukube bazalwane kusenesikhathi manje. Ungakayi enkantolo ngoba asikho isikhathi sokuthi ngicela ummeli sike siphume ngaphandle ngiyovuma ukuthi hayi mmeli akwenze kangaka mina ngamdubula kanje. Ayibona ukuthi bazalwane fanele uvume ungakabizwa. Usho ukuthi mmeli ngamdubula. Ayibona ukuthi bazalwane kodwa nansi into engayithandi ukuthi izingane zami esencane angikwazi ukuthi ngingaboshwa. Ayibona ukuthi bazalwane bese ummeli bazalwane njani uyakumela. So manje bazalwane nangu ummeli endaweni yakadabeka. Ayibona ukuthi bazalwane asilethile izinto eziningi bazalwane, silethe ummeli nje. Haleluya. Haleluya. Ummeli nje yena yedwa. Bazalwane mhlawumbe kwamanje ngoba awukakabizwe enkantolo mhlawumbe ungaphensa uthi ngizosiphendulela. Ngiyayazi into engiyaziyo kodwa uyozwa kahle amadimoni eseklelile esethe engakhulumi ekhuluma into ayibona ngoba bazalwane mawusenkantolo khona nofakazi baba bavela ukuthi awubazalwane linzima kakhulu icala lenze ekhona bazalwane umuntu okubone ngamehlo. Manje siboniwe thina into esiyenzile. Asukelwanga nje. Asukelwanga. So manje yabona makuthiwa khona i-footage. Kuthiwa into yakho neyaqoshe ecamereni. Ungayiphika kanjani into edlalayo ibonakala ukuthi nange ntshontsha. Manje into estrele unikwa nje iminyaka yakho ayikhulunywa leyo nto ngoba isobala. Ayibona ukuthi bazalwane ngempela bazalwane siyamangalelwa. Kodwa ngizobuza into eyodwa bazokuthi ngempela bazalwane sitheni kummeli? Sitheni kummeli ngoba fanele siqale sikhulume nommeli before sifike enkantolo. Asiqale sikhulume nommeli, asiqale sikhulume nommeli bazalwane. Singadali sididide phambi kwemantshi. Sesimile sicela ukuthi sithi hayi ngeke bazalwane ayifani noma makuyolotshola kuthiwa hayi besicela ukuyothi igozolo siyokhuluma nomkhonyana. No, ayihambi kanjalo. Asicela umzuzwana, asicela umzuzwana ngoba isuke kunolayini ukuthi unikezwe isikhathi esika uzongena omunye emva kwakho. So manje kubiza ukuthi isitori sakho uyasazi futhi usazi ukuthi mawufike awuloko dala disorder uyathula nje ngathi awukazi ube innocent futhi ugqoka kahle ngathi awukazi ubulala. Mawuse uye enkantolo hayi awugqoka bese ugqoka kahle noma kuthiwa mhlambe ubanjwe ugqoka iskipa manje bakuphathisela ingubo. Uma ufika lapho uqhamuka njengengilosi uthulwa aqaqebula ummeli aqaqebula ummeli futhi awumphazamisi hayi ukhuluma into ayaziyo nayifundele nayaziyo. Ayibona ukuthi bazalwane nangu ummeli ebusuku endaweni yakadabeka. Nangu ummeli yazi bakhona abakhokhelwa imali inyanga nenyanga. Ayibona ukuthi bazalwane kodwa nangu ummeli bengothi akulungisa indaba yakho nommeli kusemanje.
ungakafiki kwenkantolo ngoba uyophoxeka ngempela ukuthi ukube ngathatha ngesikhathi bazalwane ngakhuluma nommeli ngabe ngaqedwa unjani kabummeli. Yebo ungumuntu ona. Yebo. Sinommeli uyise. Hey, uJesu Kristu olungileyo. iBhayibheli uJesu Kristu olungileyo. Uyabona ukuba nommeli olungile bafowethu. Hayi ummeli ocorrupt. Uthi umuntu kumele kanti usebribhiwe.